iKwaZulu Natali isifundazwe esihlale sikwibalazwe. Ukuziqaja kwethu singuzulu nomlando wethu onothile wenza singaconsi phansi. Sibonga isilo samabandla indlulamithi kaZulu ngokuba ngumgogodla wesizwe. NgoLwesihlanu ngomhla ka-14 March ngo-10 ekuseni izinkulungwane zabantu zizobe zihlangene lapho okugujwa khona impi yasesandlwane. Indlulamithi ihamba phambili ukuletha ukwakhiwa komgwaqo ozosondeza izivakashi uphinde usize umphakathi. uP372 kanye neminye imigwaqo yakhela amakhosi asendlunkulu eMzinyathi izokwakhiwa kabusha. Abadidiyeli bamabutho bathi amabutho awaphelele ngobuningi. Asiphelele sizoqhambisa umlando wethu. Ngalolu suku ayiqokwa emfanekisweni yezepolitiki. Ubumbano kanye nokubambana ngezandla ikhona okuzosenza sibe yisizwe esiphumelelayo. Umnyango wezokuthutha kazwelonke, owesifundazwe kanye noSANRAL bathi siletha ithemba, sisebenza kanzima, siyazimisela. Inspiring hope for a better future.